Ngilahlekelwe umntana. Umntana wami albino. Bangitshela ukuthi umntana wami kwenye inkabi yala elokishini abayibiza uSigaha. Ngifunani? Ngizofuna umntana wami lo omthathile wealbino. Cela ukhiphe umntana wami. Mama khuluma please go talk with ayikho ima. Angithi siyazi ukuthi uthengisa ama body parts. Uthengisa ama parts abantwana ngifuna umntana wami. Mfethu sicela usitshele ukuthi ingane kuphi. Yiloko sifuna ukukwazi nje mfethu ukuthi le albino kwenzakalani ngalo. Umntana ngambona ukumbona. And yabona mina vele nje umuntu othanda abantwana. Ngamupha lo bond ukuthi hayi ngapha ayobhaya. Ngamgcina ayobhaya ukuthi uya understand futhi wami kulahlekelwa umntana ukuthi into ebhlungu kanjani. Molweni mandizibulisela lapho kuni nonke emakhaya. Lami igama LAVAWS pronounce love sinkumkani. Abandaziyo banibiza ngoMr Nzoklight Mshanama. Well namhlanje ke bafethu sibhalele ngomnyusisi lana. Usisi uthi unenkinga walahlekelwa ingane yakhe ye-albino. Bengisacela ke ukuthi ngiyojoin usisi esixelele ukuthi wayesibhalele namhlanje ku Jozi Bioscope kwenzakalani ngengane yakhe le ye-albino. Well guys bengishilo ke ukuthi ngizojoin usisi esichazele ukuthi why silana namhlanje siJozi Bioscope. Sisi wami kunjani? Ngiyaphila kunjani bhuti? Ngiyaphila nami sisi wami. Bengisacela nje usichazele ukuthi igama lakho ubani kwaye ke why silana namhlanje siJozi Bioscope. Igama lami ngoAsanda. Ngibhalele iJozi Bioscope because of ngilahlekelwe umntana. Umntana wami ona 5 years. Umntana wami albino. So ngizwe amahemhem and then ngahamba nabo siyazi abala elokishini because khona abantu ababonayo angithi. So ngahamba abantu ababona and then bangitshela ukuthi umntana wami kwenye inkabi yala elokishini abayibiza uSigaha. And umntana wami albino. So umntana wami ulahlekile ke ngaleyo ndlela leyo. So abantu bathi la emphakathini umuntu abagcina ukumbona ahamba naye uSigaha inkabi leyala elokishini. So mina ngifuna umntana wami ngibhalele iJozi Bioscope ukuthi ngisize ngithole clarity ukuthi kwenzakaleni ngomntana wami. Ngoba ugcine ebonakala hamba naye. Okay mama sengisho wena unexesha lingakanani lahlekile umntana? Umntana wami una 3 months sesavula icase emaphoyiseni and then amaphoyisa awakasizi even manje ngibona ukuthi ngcono ngizithathele izigqibo ngizithathele inyathelo yokuthi ngihambe ngiyofuna umntana wami ngithole ukuthi ushonile ngibe ne clarity if usasekhona akhiphe umntana wami into engizifunela yona nje umntana wami ngifuna umntana wami. Ngiya-understand sisami ngiyaxolisa shem kule nto ekwehlele. Ngicela nje uku-understand ngiyaxolisa ukuthi ngibe ngikubuza imibuzo ngazi ukuthi usesimeni okuso. Bengifuna uku-understand nje mama ukuthi ngesikhathi elahleka amaphoyisa ngesikhathi ubhala statement bengungakayivi indaba yalo ukuthi kwenzakala ukuthi wabonakala ehamba naloya. Bengingakayivi indaba yakhe but amahemhem nathi siyamazi vele ukuthi umuntu odila nani la emphakathini. So nami bengisase ikhanda lami besalihlanga ukuthi mhlawumbe umntana ujike wayodlala lapha ya uzotholakala. But ke ngiyabona ukuthi isikhathi side manje siyahamba umntana akatholakali and abantu abaningi bathi umntana ugcina ukuhamba naye uSigaha uyebo. So amaphoyisa ibhudama ungangitsheli amaphoyisa nje ayikho nje inkinga yakho baza kayi1 kayi2 and then zange baphinde banginikeze iupdate ukuthi umntana kwenzakalani. Yebo no angi-understand mama kuthola ukuthi because nabo amapolisa awenza umsebenzi wabo uyangithola. Uthola ukuthi mhlambe ngoba bebenganayo le information mawubhala istatement eqaleni uthola ukuthi wabhala istatement washo wena wathi ingane ilahlekile so ungabaxelele ukuthi kunomjito othile uyabo. So I'm sure if bebeyazi leyo ndaba mhlambe bebezoza kuye bezama ukuthi bem-investigate kwanaye but kuye wakhuluma nefamily mhlambe wabatshela ngale ndaba eyenzakele. Ifamily ngiyazisile bhudwami and then ifamily nawe iyangisiza isenyatholeni zami iyangisiza ngifuna ukuqamba manga shem. Amaphoyisa ke wona nawo angena every now and then lapha kulo amuzi but still ayikho into elungayo ayikho into etholakalayo. So manje ngikhathele mina lo bhuti lo ngikhathele ngoba uyasihlukumeza somphakathi enoka manje umntana wami ngifuna umntana wami mina bhuti. Ngiyaqolisa mama. No kukude ongakanani from lana msisi. Siya walk nje kancane nje uhlala khona la. Oh khona la eduze. Akukho kude Mr. Jones, Blacksina, let's go my good says. Mama ngivelana nawe man and ibhlungu lento kwehlakalele ngizama uku-understand ukuthi ngizama ukuba seyinyaweni zakho mama yabo. Hayi ngiyaxolisa ukuthi ngibe ngiloke ngikuquestiona ngikubuza umuntu omdala angikubuzi ngoba mhlambe ngizama ukuthi ngikuvuselele lamanxeba ngenzela ukuthi at least nathi sibe ne proper clarification uyangithola yokuthi kwenzekeni kahle yabo. Sizokwazi ukuthi kule ndaba masisebenzela phezukwayo nathi sazi ukuthi sidila ngento ekanjani and yini leyo kumele siyisolve.
uyayibona umuntu omdala yena ubhuti wakhona ngumuntu kanjani mawe ngumuntu ovela okudala ezenza lezi ukuyowaboshwa mhlambe bayamthatha amaphoyisa ngoba uyabheda and uhlala la kwi-community amaphoyisa ke amthatha wona vele umuntu ongenayo ejele aphinda aphume vele izinto ezikanje udumile ngazo nokuthi udayisa ama-body parts wabantwana abantwana so manje uzithathela umntana wami oyi-albino yo no mama lezi zinto ziyenzeka sike saba nayo icase kanje la kuJozi Bioscope yabo akuqali ngawe and iyanginyanyisa lento lena ukuthi abayibukeli labantu ngani iJozi Bioscope ukuthi whoever is planning ukuthi yenze into efana nale ube yi-threat kwi-community and still ubuhlala into enginyanyisa wena mostly wena mama ukuthi labantu laba bayazenza lezi zinto and then jiki uyambona umuntu uyahamba la ekhasi la emphakathini uba khona la emphakathini iyo vele into ekwatisayo kakhulu because ngiyambona uroom around la emphakathini abantwana bethu bazodlalelaphi baseyifi kuphi uyayibo no nje hayi akanginikeze umntanami nje ngifuna umntanami okay no ayikho fair wena umuntu omdala ayikho fair and it can never be fair angifuni ukuxoka umuntu omdala sanibona abantu abadala yebo muzi bhuta muhlala la khona la hlala khona ngibona umakhelwane yes Mr. Jones how do we enter no la we must check on the other side hey understand bela guys ukuthi wait jonga namagate wakhona kuvalwe kanjani ungavala kanje yini le evalelwe kangaka at least kuyavuleka la hey angi understand mina abantu abadala ngathi siphuma ngapha sacinga Mr. Jones siya ngara let's try the other side my good sir hey sorry Mr. Plex you know hey sizameni ngapha yo mara kutheni every yonke indawo kuvaliwe la sisi kungapha kodwa siya ngapha manje lo muzi wazo wavaleka kanje can we try on the other side ne let's just check bese amaphoyisa angambambi hey gents Mr. Jones because you are the one that's armed here angifuna ukuthi kuvele kudubuleke mina zisuka inkabi ngiyazazi ngemikhuba hey makuse qoqo asithemba ukuthi ukhona ke kutheni yena wavala kanje angithi ufihle imikhuba yakhe wazi kahle nje ukuthi uyenzani ke phela imizi wavaleka kanje kuhlala umuntu la Mr. Jones is checking on the other side hey guys qoqo knock ukhona nalo muntu Flexin hey kuyavuleka I don't know ngangena ni check bafethu sure vale sure uqani kanjani mfethu ngisho yini manje and then siyaxolisa mfethu ukuthi sikuvele ngamakhamera kanje ubhuti ubani ubhuti kama igama ngusigama usigama bhuti wami size ngawe ngicela nje sihloniphe umnyanga wakho singamela lapha ekoneni nifunani yikho lokho esizokuchaza wena bhuti wami because manje sengibona ukuthi ubhuti ngiyabona kuvalekile nje le kwakhe manje ngishayisa ngivalo nifunani manje bhuti kulama room amaningi kanje ngathi kusesigangeni uhlala uyi-1 la abaqashi bami laba ngiphila ngabo abaqashi bami basinkwa sami kahle lawo uyisinkwa sakho ngibona the way kuvaleke ngakhona wena bhuti omdala bhuti omdala yazi siJozi Bioscope ngulavasi mina from iJozi Bioscope ngihamba ne-crew la i-team yethu bhuti kunendaba efika ezandleni zethu engathi manje concern wena bhuti wami angazi sibalelwe ngumama lana yabo mama bengisacela sichazele ubhuti ukuthi why silana namhlanje uyazi ukuthi ngizeleni la uwe ogcinakale ukubonakala nomntanami ngizofuna umntanami lo omthathile we-albino umntanami ona 5 angiqali ukuza la dala ngilibele ngiza la ngifunana nomntanami ngicela ukhipha umntanami ungitshela ukuthi umntanami ukuphi ungitshela ukuthi umntanami ukuphi ngifuna umntanami njengoba sayikhuluma le ndaba yaphela manje usethatha amakhamera nayikhuluma nanitheni nina manje ikhuluma mhlawumbe ukuze phela benza i-wrong man like sizongibukisa ngabantu ke manje amabhansa wani lawo ngabantu angithi like amabhansa wani ulwelani manje wena chama angili like amabhansa wani ngamabhansa ukuthi angithi thina sisebenza ngomthetho nje yami and manje sifuna ukuthi sibe protected masosondela abantu ebantwini abafana nawe wena Sikhala ngoba uyasebenza bhuti wami wena
No, like ngiyaphusha nje khona ngiphusha khona ngiyaphusha nje umuntu ophusha vele la ekhaya. Uphusha ukwenzani wena bhuti wami? No, ngiyaphusha. Kanti yini lento enenzayo kanti ngiyaphusha yini? Uphusha ini lento engizama ukuyanda? Uyabona ngithobe kanjani manje wena ukhuphula ivoice and No, understand? manje la camera sekulama bonye kuza uyi-once ukhuluma kahle. Umntanami ngifuna umntanami ungangihlanyisi ngifuna umntanami khipha umntanami. My brother, ima siyakhuluma No, yazi ngizokhamba la. My brother, okay. Ngifuna umntanami. Mamela Khipha Brian. umntanami. Bathi wena- Angithi siyazi ukuthi uthengisa ama body parts. Uthengisa ama parts abantwana ngifuna umntanami. Ma body part ongaphushayo wena. Wena bhuti wami, umntana we-albino wena uke wambona Angazi empilweni. ngibone umntana we-albino angazi nama-albino mina. Enje ngathi wena sosebenza kabuhlungu yazi thina sithanda umuntu esithi masikhuluma naye sivane sixoxisane sivane njengabantu. Bese ngaxoxisana naye ngingekho nina bekuyini. No, ngifuna umntanami khipha umntanami. ngoba Felani ngoba umntanami i-albino. Akumelanga ngifuna umntanami. And thina into esingayithanda wena bhuti wami ukuthi iyayazi nawe ukuthi la empilweni emhlabeni as a whole ama-albino baphila kabuhlungu wena bhuti wami uyangithola. And usisi wami una 3 months elahlekelwe ingane. Bayasho ukuthi bayibone wena uhamba nayo le ngane bhuti wami. That's why sila kuwe. No, la sike sayikhuluma ngamtshela lento ezwa ngabantu. Abantu behlezi bakhuluma. Abantu bohlezi bekhuluma. And ama body parts wabantwana. And into yazi uyabona la kokho ukuthi kunjani? Kuvalekile wena bhuti wami. Yini manje ozokuphikela? And angiboni nomqasho oyi-1 wena uthi kuqashiwe Uzophikela kodwa. yini ukuthi uthengisa ama body parts? Khipha umntanami. Angazi mina ngiyazibuza ukuthi ya make sense bhuti wami ukuthi uqashe umuntu la endlini engaka. Yeah, abaqashi ngihlala abaqashi. Baphi ke manje labaqashi? Ngihlala abaqashi le. Mr. Jones. No. I mean, I could say I don't like when we talk with someone and he feels like maybe because it's clear. It's clear. Can you please go and talk with him? Mhlambe he's gonna understand you. No. Flexing. No. Khuluma, please go talk with him. Ayikho Ima mthatheni mama ngiyacela mama ngicela uhlale la mama phansi ngiyacela. Ngicela uhlale la phansi. Yes kids. Guys, we still waiting for Mr. Jones. Salinde nje uMr. Jones kancinci ukuthi ekhulumisane naye my brother off the cameras. Ngoba ngiyabona ukuthi iningi nje information okumele sitshele yona and uyambona usela ngokusa nje. Usela ngokusa okokuqala ngiyambuza ngesihle. Mfethu usebenza kuphi? Uthi uyaphusha yini? Nix la. Akunakuphusha nix lo muntu utshontsha abantwana lo ufuna umntanami. Ngiyaxolisa mama ngiyaxolisa ngicela nje ngicela ukucheck uMr. Jones. Guys ngiyaxolisa guys mina ngisalinde uMr. Jones kancinci. Mama bengisacela ukuthi silinde uMr. Jones ngiyacela wehlisa umoya uMr. Jones noPlexina bazomenza ukuthi esitshele lento esifuna. Kunini umphakathi ulibeluza la? Kunini umphakathi ulibeluza la? No kuziyenzeka wena umuntu omdala uthola ukuthi ngoba manje uyazi ukuthi mhlawumbe usebenzisana nabanye abantu yabo and uhlele guys ngiyaxolisa umuntu omdala. Uya understand bhuti wami kulahlekelwa umntana ukuthi into ebuhlungu kanjani? Mama ngiya-understand ngenhliziyo yami yonke ngoba bengishilo ukuthi ama-situation akanje sihleli sidila nawo kuJozi Bioscope and ngiyayazi ipain umuntu osuke kuyo masowuthatha inyathelo yokuthi ubhalele thina. I understand ukuthi guys umuntu lona kanti umuntu onjani? Umuntu onjani? Ukukhohlakele mama khohlakala ngathi iminingi kangaka ukuthi you can uhlula ukuthi ehambe eyomarketa so uphila uNkulunkulu usisela emhlabeni abantu abadala ukuthi sizothandana siprotectane and manje why kumele abanye abantu ngoba umuntu une skin color esifana nokuthi ngoba yena uyi-albino udale ngalendlela odalwe ngayo wena so ufuna ukuthatha leyo nto usebenzisa ama parts wakhe wenza imali for wena ngomphefumulo umphefumulo womuntu nangu Mr. Jones. Sorry Bale. Sure mfethu. Bale ugrand. Angishaphi mfethu. Mfethu. Ya mhlaliseni phansi lo. Ngicela Mr. Plexin. Bale mfethu. Yabona ukuthi siyakuhlonipha. And asithanda ukuthi manje thina size sikwenzise ukuthi usitshele lento esifuna ukuyenza. Ukuyiva from wena. Ya ngiyakuzwa bafethu. Mfethu sicela usitshele ukuthi ingane kuphi. Yiloko sifuna ukukwazi nje mfethu ukuthi le albino kwenzakalani ngalo. Mfethu umntana oVethi ngiphile egazi. Ngidlala ngithanda abantwana nomntana noma ubani ngidlala naye umntana ngithanda abantwana. So manje lo wadlala naye wazi disappear.
No, like yabona nje umntana ngambona ukumbona and yabona mina vele nje umuntu othanda abantwana ngamupha lo point ukuthi hayi ngapha ava ayobhaya ngamgcina ayobhaya ukuthi ubuyelile endlini anginalo ishoka leyo. Oh, wamgcina eyobhaya. Futhi wami mfethu ngisakubuza ngesikhulu isihle ngokukhulu kuyithoba wena balelami. Iva incosi lesifunayo. Incosi bafethu njengoba nginishayela bafethu. Incosi ngayigcina iyobhaya mina sho. And ngithe ngifika la kwaqala uthi awuyibona ngale ncosi angithi. No, mamela uthanda. Guys, mina ngithanda yazi bafethu angithanda ukuthi ayikabi angithandi wena balelami ukuthi into ekumele ibe simple sisolve sikhulume ngayo sidlule kuyo wena lokhu uyenza indendende uyinweba kanje. Mr Jones, please take this guy mfethu. Please take Lexina. I know. Please take this guy guys. No, bafethu mama ngicela ehlisa umoya. Guys, understand sanibona. No, sadila no bafo lana ngathi ya akasiphathi kahle khulumana. Ujwayele ukwenza kanje emphakathini nomuntu. Guys, understand yini enzima lana. Ubanjiwe uyabona ukuthi awunamgodi mama ngicela sihlalele la ngiyacela. Guys, uyabona ukuthi awusenawo umgodi okuphuma why yini usaloku uqhubeka or ucabanga ukuthi uzosibribe thina. Angithi ujwayele ukubheka amaphoyisa ujwayele ukubheka wonke umuntu. Nabo ungaza ne100,000 100 million 100 billion thina sinandaba. Into esingayifuni ngabantu abayenza ukungcola kwi-community ukuthi imali yakho yini imali ayibhayi i-happiness ne-peace yabantu on the community ngapha wenza izinto ezigrand ku-community kumele manje abantwana bephile in fear ngoba wena ungumbulali. No ma it's not fair. Unabantu asebenzisana nabo lo muntu lona. Unabantu asebenzisana nabo angazi wayenza so. Angazi ayina kana family wayezongenza so. No ngiyaxolisa umuntu omdala. Guys, angisazi guys ngisalinde Mr Jones at least I'm sure makabuya khona into ozosicelela yona. Because there's no other way guys, there's no other way. Yini enzima lana, you are wrong and when into kumele uyenze ukuthi uyobhatalela ama mistake yakho mayingabe ufuna uncedo ukuthi sikufunele umsebenzi o mhlambe sikuncede nga something si Josie Bioscope. Mr Jones, how many minutes ngicela ukubuza Mr Jones? I see Mr Jones there. Hey guys, mina angisazi. Hey angazi Mr Jones, are you please talk to me I could say if ever there is uyabona ukuthi kuhlangahlangene kanjani. No, umuzi kanjani? Mina ngixakwa yilo muzi kwaqala. Ngixakwa yilo muzi lona ngelento yenza. Ya nangu mtsiseni la mfethu. Ngicela bale yini kanti mfowethu? Why? Amfake nihlalisele la phansi yini kanti sibale? Bururu yini kanti mfethu? Awutshele mina bale lami. Yini kanti uthanda izinto zibe complicated into esimple kanje bururu? Ukhuluma iqiniso for ukuthi inhliziyo yami ibe at peace. Mfethu uva umntana esimfunayo sibale. Umntana ngiyamazi umntana. Ndoda Mr Jones animthatha angathi ake ngizokhuluma fethu. Athi ngisipana nayo lapha but bekuyi one time job leya. Sipana nayo kwenzani bale lami? Le awuthi le iyashushumbisa le awuthi le ihambisa like izinto khona izinto ezihambisana. Izinto zihlanganani nalomntana weAlpina esimfunayo le shushumbiso zenu. Umntana Mr Jones, I think he's not ready. Umntana ngamthatha. Sibali uva umntana. Umntana ohambile khona le out le esebenza naye yaseJozi out yakhona yaseJozi. Sibali sidila ngazo lezi zinto lezo. Sike sithatha abantwana sihambe nabo sibakhipha amaphathi. Sibakhipha amaphathi. Nibakhupha amaphathi abantwana? Yeah. Ivale Albino sibali. Umntana angiboni ukuthi sazobuya umntana. Flexing, ngicela umama. Ngifuna umntana wami. Ngifuna umntana wami. Yenza kanjani into? Uthi awubona ukuthini? Awubona ukuthini? Uyazi phela ukuthola umntana 9 months wena. Awubona ukuthi uyaphila namanje? No, angiboni. Kanjani? Oh my brother. Udayisele inqosi. Wamdayisa. Ilento isho. Yeah. Wamdayisa? Yeah. No uphi lo muntu omdayisa kuyi? No, lo muntu lona I'm sure someone Nigeria because izinto eziningi ziyale Nigeria.
UseNigeria. Yeah. Seku abantwana nje, abantwana abaningi abahambile ababuye. Uyabathi wena othathelwe ingcoso wayidayisa. No, like mina incosi ngipha yena. Wapha yena wena ingcoso. Ukuthi kwenzeka kanjani umntanami wena? ukuthi kwenzakaleni sibali? Bawusaphikelani? Yini xa uphikelane eqaleni sifika la? Ongavumanga man. Uphikelane phela. No, Mr. Jones, take this guy away. There's no way. Put him inside the car. Mfethu asinodlala ngawo wena. No, sikufaka evenini, amfaka evenini lo. Mama, yes. Uzochaza phambili lento osichazela yona. Yes. Yo mama ngiyaxolisa man. Ngiyaxolisa umuntu omdala. I'm so sorry. Ngiyaxolisa ka. Yo yabona manje nekithi sokuze kwaphuma necommunity. Mama ngiyacela. Yes. Mr. Jones or Plexina, can one of you guys ethatha umama emfake emotweni ngifuna ukuvala ishow. Ngiyacela uhlale phansi mama. Ngiyacela uhlale phansi. Guys, niyabona nani situation esibhekane. Yeah, Mr. Jones, please take this lady to inside the car, please. Yes. Guys, niyabona situation ngiyacela ngifuna ukusheshe ngilandele nje Mr. Jones. Guys, niyabona into eyenzakala la. This is above us. Ngeke umntana oAlbino udayiswa ukawu. Uxakwe yini le? And into esoyenza ukuthi lo muzi lo we gonna shut it down. If wakhe lo muzi lo we gonna shut it down. Angeke phela abantwana bangaka abantu asebedayisiwe, abantwana abadayisiwe la kuleli khaya. Ngoba edlala abantu kanje. Okokuqala uyayiphika lento uthi akayazi. Okwesibini kwamele manje side simthethise thina size simenze ukuthi ekhulume lento esifuna ukuyazi. No, engazodlala ngathi lo guys. Ngizobuya nginitshela ukuthi kwenza into esoyenza thina somthatha manje simuse police station. Seka confessile we do have everything, yonke evidence sinayo la on the video. Thina sofika nje sibonise amapolisa ukuthi nayi evidence sinayo, usibala uconfessile and lo mjita lo seNigeria wherever he is. We will make sure ukuthi thina siyomtressa ukuthi ebuye back ezenza ngathi kunomntana ozomthenga kanti sizomthatha. Guys, I'll see you on the next episode. Ngicela nje ukulandela Mr. Jones. I love you.